intombazane eyafakwa uplastiki eswini e-Edington. Lo plastiki ngasho sekwangiyohlinzwa, kodwa mina ngangiyokhipha isibeletho namaqanda. Shuthi bangawakhipha bashutheka lo plastiki. Lo plastiki angikwazi ukuthi ushuthekephi, noma ushuthekwe ngaphansi, ngasese kumina, noma bawufake time behlinza eceleni angazi. Kodwa into esiyithola, kutholakala ukuthi ngine-transvaginal mesh. I-transvaginal mesh-ke ngeke ngingazi-ke, kodwa ngike ngibone odokotela uma beyifaka usually ifakwe enkomeni. Kuthe uma ngifakwa lento angitshelwanga, udokotela akabhalanga futhi ngaphansi emafayilini. Kanti-ke nami ngasuke ngahlakanipha, ngaphuma nefayili esibhedlela, ngayi-photocopy ngase ngayibuyisela. Kuthe sengifaka icala kwi-department, kwathiwa ifayili ayitholakali, kwathiwa ilahlekile ifayili. Kwahanjwa kwahamba udokotela owayishintsha ngisho negama. Ngiyamazi mina, sengeke ngambona kulesi sibhedlela esisha sase-Brick City. Wayishintsha igama udokotela, kwathathwa iy'ncwadi lezi zafihlwa zonke. U-matron Ndlovu nje iy'ncwadi wangitshengisa e-ofisi. So into engifuna ukuyixwayisa abantu, especially thina esigulayo, esingazi ukuthi siguliswa yini. Uthola ukuthi noma bekunikeza amaphilisi awasebenzi. Qekelela ukuthi udokotela mbuze ukuthi kahle kahle unasifo sini, ngoba labo dokotela abayazi into abayenzayo. I-most yabo bayasi-misdiagnose, athi umuntu unento ethize kanti awunayo leyo nto, uze uthole sebekonile. Njengoba nami sengihlinziwe nje, ngihlinzelwa mahhala, ngihlinzelwa into ey'ngekho. Ongqongqoshe-ke bethu noma singahamba sema-ofisini siyofaka amacala, abenzi lutho. Mina ngikhuluma nani nje, uSibongihle Ndlomo waba umuntu ongifonelayo wathi uzongisiza, akaze angisize ngalutho. Sengihlinzwe kawu-4, hamba zonke iy'bhedlela nako-Pretoria, sengibuya khona. Alukho usizo, luplastiki osuswini onophoyizeni oloku uyangidla, alukho usizo engilitholayo. Abameli kwenza umdojedoje, abameli bakleyima imali ey'nkulu ngami, kodwa mina namhlanje ngisahlupheka, angisizo muntu nje. Sengingabonga-ke, ngibonga uMama Mary Dihasi, okuyena ongilwelayo njengamanje. Kodwa nje into engifuna ukuyisho, xwayisani, ngiyanixwayisa, i-ANC ayilungile. Abaphathi be-ANC abalungile. Ba abantu abamnyama abafana nathi, kodwa sicindezelwa yibona. Ngiyabonga.